Lena intelezi yayimanga. Intelezi yayimanga isiza ukuxosha imimoya emibi egcekeni, ixoshe ikhova, umthakathi umbambe egcekeni, iphinde igeze, igqume uma unokhuphe noma unesichitho, iphinde futhi ihlanze nedlozi likwazi ukukhuluma. Wena ongawaboni amaphupho, le ntelezi izokusiza ukwazi ukuwabona amaphupho. Uma usuzoyisebenzisa udinga ispirithi, ulwandle nezinto eziwu-7 zametshisi. I-teaspoon u-10 litre, teaspoon u-10 litre. Then uzobe usugcwalisa amanzi awoma agcwale kulowo 10 litre wakho noma u-20 litre wakho. Usuzolayitha lezi zinto eziwu-7 zametshisi, ukhulume, uxoshe imoya emibi, ushisane kuze